okuyilapho umfundisi aqala khona wathi ukungithinta ngendlela engingazange ngiyithande nendlela yayingahlelekile kuba umfundisi engathinta ngayo umntwana. Ewe. So uthe umesiwa lapho wabona ukuthi ngcono makavala umnyango because ngase ngisenhleni zokuthi ngiyasukuma ngiyahamba. Wavala umnyango okuyilapho akaqala khona wangibhudubeza. Isingaphambili sami uNjabulo silobe sidleka kancane ngani noma ngathi sidleka isingaphambili noma isingaphakathi na ngoba kukhulu angisakwazi nokuhlala nabantu ngama ngihleli nabantu nginanephunga owayethi umeshintsha igiya yabo yabe nakho ukungithinta ngisho ukuthi mhlambe yiphutha siyaphila mami nginenkinga la. Yebo ma ubaba umfundisi baba kwakho yebo wangibamba ngongemvume nje wangibhudubeza wangirape so iyona inkinga engibhekene nayo leyo. Hello bafethu lapha emakhaya uNjabulo lo mfana wakaMkhizele embumbulu esigodini sasefolweni kansizwa yifi elindaba zayo bafethu la sinenye futhi sikwenye episode la bafethu ngithe yes4 niyazi nani ukuthi sihlezi silungisa inkinga abantu abanenkinga abafika nathi bakhulume kuyiVumani Films la eduze kwami ngihleli nesistera angifuni ukulokho ngikuchaza mina sistera ngicela ukuthi nje uyibukele ababukeli uchaze nje uzazise kubabukeli. Sanibonani igama ngingu-Amanda ngingwakathusi. Isizathu esenza ukuthi ngibhalele iVumani Films ingoba nginenkinga enginayo inkulu kakhulu abaziyo bathi ithi ngabankulu izingazekeki. So uNjabulo what happened lana kwamina nginamahloni okuyichaza kodwa ubaba umfundisi walapha ebandleni engikhonza kulo ongeke ngize ngikwazi ukumdalula ngegama kwenzeka ndlela thize kwenzeka ngayo sagcina sesithola sesingasese sesenza inkonzo yasekamereni. Manje inkinga esibhekene nayo actually mina ngiyi-one because I don't think ukuthi yena unayo inkinga. After leyanto esayenza nobaba umfundisi kunento engingasayizwa ncam emzimbeni. So ngibahambile abantu ngazihamba inyanga ngahamba izangoma ngahamba abathandazi bonke akekho khona ukungisiza. Yabo indlela inkinga yami enkulu ngakhona kwakhona nje mhlambe ukuthi ngizibulale ngibona ngathi mhlambe yona into engasingisiza. Ya siswami yazi ngiyakuzwa yazi kwavele manje siswami ngicela ukuthi ukuchaze sorry sengisuke ngididwa ukuthi manje usufisa ngisho ukuthi uyibulale nje Nkosi yami ngicela ukuthi uchazele thina kanye nababukeli kahle ukuthi yini lenkinga kwenzakalani mhlambe khona umuntu okujahayo mhlawumbe abathakathi kwenzakalani impilo imile kwenzakalani kahle hle. Ngingasho khona nokuthi impilo imile kodwa okuyikhona okukhulu kakhulu isingaphambili sami uNjabulo silobe sidleka kancane ngani noma ngathi sidleka isingaphambili noma isingaphakathi na ngoba kukhulu angisakwazi nokuhlala nabantu ngama ngihleli nabantu nginanephunga. Uyabo izinto ezikanjalo nginephunga engathi ngingageza namanje angisakwazi ukukhululeka angisakwazi ukuhamba nabangani angisakwazi ukwenza lutho ngenxa lenkinga enginayo. Babukeli anamanzi siwaphathele zona izinto ezikanje ungixolele sisi ngiyayizwa indaba inzima kakhulu le ndaba my sister ngoba manje ibandakanya umfundisi phakathi and into engakhulakala ngifuna ukuthi angikukholwa kwamina kodwa abantu abaningi bajwayele ukumvikela nomfundisi bahlezi bembone umuntu oright umfundisi. So ngizocela nje uqale nje ungichazele kabanzi ukuthi noma ungasalichazanga igama noma negama lebandla ukuthi nihlangane kanjani kwenzakaleni. Uqala kwami ukwazi umfundisi kwakunenkonzo
kwakunenkonzo nje hayi nathi-ke kathiwa hhayi masambe siye enkonzweni-ke yithi laba sihamba siye enkonzweni makufika sifike simkhonza uThixo njengemihla yonke kuthi mase kuphunywa umfundisi nje acela ukuba ngisale ngemva njengenganike nami ngibona ubaba umfundisi mhlawumbe uzonginikeza ijuthi mhlawumbe yasesontweni ngisale ngemuva yangithathe siye kuleli gumbi lakhe yedwa-ke sifike sihlaleke okuyilapho umfundisi aqala khona wathi ukungithintathinta ngendlela engingazange ngiyithande nendlela yayingahlelekile kuba umfundisi engathinta ngayo umntwana ewe so uthe umesiwa lapho wabona ukuthi ngcono makavala umnyango because ngase ngisendleni zokuthi ngiyasukuma ngiyahamba wavala umnyango okuyilapho akaqala khona wangibhudubeza ngagcina nami njengomuntu wesifazane nawe uyayazi imizwa ukuthi avinjalo-ke ngagcina nami ngithamba-ke sayenza lento ekuyenzeni kwethu lento nomfundisi kwakulisonto okwadlula khona u2 days ngaqala ukunothisa le nkinga ukuthi hhayi inkinga inkulu ubona nje kwasemzimbeni ngehlile ngoba lento ingidla nangaphakathi kwakudla angisangeni ngendlela okuyiyona. My sister la kwaVumani Films kahle kahle we listen, we don't judge, so ngizokudinga ukuthi unginabele kahle hle unabe nje ungaxwayi imibuzo yami eminingi engizobuza yona because ngifuna istory sakho kahle kahle sichazeleke kumina sichazeleke nakubabukeli futhi uthi uma iqala ukwenzeka lento le uke kodwa wambikela yena umfundisi nakwazi ukuthi nike naba nakuxhumana ngicela nje nama ngazi sisini. Yebo umfundisi ngazama ukuthi ngikhulume naye ngazama ngoba ukuqala kwayo lento yaqala emva kwensuku ezimbili yenzekile lento yami nomfundisi ukuqala kwayo kwakuyisebusuku nje ngilele mangilele ngiphupha engazi ukuthi ngibona izinto nje ezincane engazi ukuthi ngazibiza ngani kwakufishanyana nje kona mangivuka ekseni hayibo mangithi ngiyabheka la ngaphansi hayi akuhambi kahle kunezintwana nje ezilobe ziphuma ila kwaqala khona ke kwangathi kunanephunga na elibi ngoba yena umfundisi ngathi mangithi ngiyazama ukukhuluma naye ngimtshela ukuthi ngizamile ukuthola usizo angikutholi ndawo washo ukuba ke akube yinto ephelela kuthina sobabili kungabi khona omunye umuntu wangaphandle ozowazi okuyisona sizathu esenza ukuthi ngize ngibhalele iVumani Films ngethemba lokuthi mhlambe nina ningakhona ukuthi ningisize indlela thizeni. Hayi sizozama sisi sizama konke okusemandleni yize nje ngisazama ukuyiprocessa yonke lento ngoba manje isensitive kakhulu. Hayi kufanele so manje my sister niyaxhumana noma emva kokuthi umbikele indaba yenkinga nibe nokuxabana kukwenzakaleni nje nisaxhumana esontweni usaya kwagcina ngalezo ikhathi esontweni bhuti angisayi ngoba nje ubade ngishilo ukuthi kunzima nokuthi ngihlale nanabantu kunzima so esontweni kusuke kugcwele nginqena lento ukuthi ngizothi mangena noma mangisukuma kube khona leli phunga engikhuluma ngalo khona umfundisi ngathi mangithi ngiyazama ukukhuluma naye washo ukuba lento yami naye yenzeka ngalelo langa yaphela ngalelo langa akumele ihambe izifike emadlebeni ankosikazi wakhe so ngaleyo ndlela ke wangiblocka everywhere so anginayo indlela yokuxhumana naye ngoba nasesontweni angisayi. Babukeli niyayizwela nani asijaji masibuka umfundisi meyiqala nje usisindaba umfundisi engathi umzele wambamba sakuba ngenkani kodwa bagcina bekwazi ukuvumelana. So like my sister phambilini nje akazi mhlambe umfundisi enze lezinto lezi mhlambe ezokwenza ufeel uncomfortable or mhlambe nje izinto into nje avele wasuka le nje wayiqala noma ade wawuvele uyibona kukanjani nje?
Ayi phela nami njengoba ngisho ukuthi umfundisi umuntu okhulile. Mina njoba ngikule minyaka engikuyona bengitsho ukuthi mhlawumbe umfundisi ungikhonzile nje generals njengabanye bonke abantu abakhonza ibandleni ngithi mhlawumbe ungikhonze nje ngoba nami yabo ngikhonza ibandleni lakhe ngoba mangifuna ukubuyisa kahle umqondo ngiyakhumbula ngenye imini wathi thina esibancane masisale ukuze sizomsiza athi uqoqa ebandleni sasala senza yonke into mase khanjwa mina wathi mangimthathela iBhayibheli lakhe ofisini baphuma bahamba abantwana mangibuya abantu ekumele ngihambisane nabo abasekho ikuyilapho kakathini wathi hayi ngingakhathazeki uzongithatha angibeke lapho engihlala khona uyabo ngoba nami umfundisi ke owasebandleni ngaba nalokho uthi hayi sengizothola nenyawo ezilula manje emotweni wayenokwenza izinto engayiqondi because ngangifakile ingubo engibambayo nje ngalelo langa so wayethi umeshintsha igiya yabo yabe nakho ukungithinta ngitsho ukuthi mhlambe yiphutha uyabo ngoba wathi sengibeka ke ngasekhaya waqala ke wangincoma wathi hayi cha sihle isikhumba sami uhleze ngibuka ngiyahlonipha ngiyabahlonipha abantu abadala uke ngibuke nje ngisho ebandleni ngingane ethandekayo ngayi nami ngabonga kodwa senginalokho ukuthi hawu umfundisi cause phela umeshintsha igiya ubelo behlala angithinta ngithe mase ngithi ngehlake wathi hayi mangibambe nayi 200 ngithenga idrink for ukuthi besimsize ebandleni okuyikona kwanginikeza insolo ukuthi hawu besibaningi mosipha 10 ezothatha mina ngedwa angizise then aqeda ngiphi imali kodwa phela ngoba wayesencumile inkosi amfundisi ukuthi ngiyahlonipha ngangitsho ukuthi mhlawumbe i-reward yabo kwabanje into kanjalo so nakho lokho noma kwenzeka kunginikezanga i-idea ukuthi ngenzeka izinto zizifike kule ndlela ezafika ngayo Hey babukeli ngiyacabanga ukuthi nje isaqhubeka nje lengxoxo niyakhona isifundo naneni sitholayo nenikubukayo ukuthi umuntu akumele nje uvele usuke umthembe ngoba nakho uthi uyakholwa siyezwa usisi indlela achaza ngayo kunabantu esibathemba ngeingane zethu umfundisi ayithathe ingane sijabule kanti kunezinto ezirong ezenzakalayo so kuzomela ukuthi sibuye siqwashe so bese ngibele kuwena my sister lolu daba lakho awukazi mhlawumbe nje ngalesikhathi umfundisi esenza zonke lezi zinto lezi ezingaqondakali ubona isidingo sokuthi mhlambe utshene umama umfundisi mhlambe wengakwazi ukukusiza ubikele yena lolu daba lolu lokuthi umfundisi unokuthinta kabi noma unokupha imali emasayidini awubonanga mhlambe kuyise right lelo khona lo mcabango bhuti wami wake wangifikela kodwa ngabuye ngavinjwa ukuthi naye nje umama umfundisi akusiyo umuntu ongeneka kalula ngathi lo muntu onodlame ngoba ngabona ukuthi ngizothi mangiqala ngimhlalisa phansi avela ayicabangela ukuthi ilezi ngane vele efuna abo sugar daddy shuthi nje vele nomuntu wakhe sengiyamfuna yabo kanti kwakuzobe kungenjalo mina ngangizobe ngifuna ukumtshela inkinga engibhekene nayo eyenziwa umnyeni wakhe andike understandeka futhi because ngempela kwangalula ukuthi avela asuka athembe wena ngakujwayele yabo wayengekazazi yeke umuntu akasehlale naye iminyaka mase kufika mina ngizomtshela ukuthi umnyeni wakhe unokungithinta emangaka amantombazane ebandleni ezobona ukuthi shuthi mina nje indlela yokufuna umkhwenyana wakhe leyo hayi kuyazwakala my sister manje sisiwami uthi inkinga ilapha ezantsi esimeni sasezantsi yebo kunjalo kuba nephungana kuba nephunga elibi ngoba ngisho ngibengilala nosisi wami kwayena akasalali nanami ngoba phela angeke azalala embhedeni nami nginaleli phunga angiphathi khona make kwashisa ilanga angazi ngathi yinja eyafa kudala yabo manje ngawe leli phunga liyangihlupha ngoba kwampilo yami futhi imile angisakhona ukuphuma ngihamba izindawo kumele ngabe ngiyazihamba kwasemsebenzini ngimile ngoba phela ngeke ngize ngiye emsebenzini nginuka nginje
Ish. Ngiyakuzwa my sister. Umfundisi benixhumana kanjani naye? Noma benigcinana nje esontweni mawuzwe enkonzweni? Ufike lapha nibingelelane baba. Hello mntanami. Hayi lutho bhuti Njabulo. Ubengangibizi ngomntanakhe njengabanye abantwana enkonzweni. Bethi kungcono mengibiza ngoMathusi. Uyabo into kanjalo. As for ukuxhumana besikhuluma ngaleso sikhathi inamba wayithola ngoba kunezinto ekumesikhuluma ezasesontweni. Kodwa kwathi makuqhubeka isikhathi waqala umfundisi nje senokungibhalela njalo yabo. Ngoba ngikhumbula nangelinye ilanga ngingalele kuyisebusuku ngiphethwe ikhanda. Kwalapha mhlawumbe kwawuphakathi kwamabili wangifonela umfundisi nevoice yakho uyizwa nje kodwa ukuthi hayi uyaswebeza. Mase ngibuyisa kahle ingqondo lolu suku akangifonela ngalo yilolu suku okakade omama umfundisi bezoya emhlanganweni namanye amabandla omama umfundisi. Iloko lelo langa akangifonela ngalo ebusuku. Wafuthi nevoice yakhe wawuyizwa nje ukuthi akuyona nje ivoice le ejwayelekile yabo. Wangathi mhlambe ivoice yomuntu okhuluma mhlambe nesithandwa sakhe like uyasifonela ebusuku just ukuthi asicheck ukuthi sikanjani yabo. So izinto bezenzeka kanjalo ke. Imake my sister wena ngicela ukubuza nje ukuthi ngalesikhathi ethatha inamba yakho awubanga mhlambe nokusola cause phela emasontweni kujwayele ukuthi kube nama group yabo uma ukuthi inamba zihlangane lapha ema groupini hayi ukuthi kusuka umuntu ayifune eceleni inamba sixhumana nge group. Wayithatha khona impela egroupini. Wayithatha khona ngoba ngisho thina ezamantombazane nabafana abancane besine group yethu ngoba bekubuye sibe nemthandazo zethu ihlukene. So ngicathi wayithola khona lapho ngoba phela nalapha ya ku WhatsApp phame ngibhalile ukuthi Amanda Thusi nesithombe ngisifakile. Ngicathi lapha akakhona ukuthi athole khona inamba yami hayi ukuthi wanikwa yimi personally cha akubanga kanjalo. Ngicela ukubuza lana ko nje mhlambe ukugcina lo manje njengoba uthi unesimo lapha ngaphansi esilenkinga kwamina engisaba ngisho ukuyichaza usuke wazama mhlawumbe ukubona odokotela mhlambe wazama inyanga imithi yesiZulu yiluphi nje usizo soluzamile mayelana nesimo ke lesobhekene naso because yabona manje ukuthi awusakwazi ukuba phambi kwabantu uyangichazela ukuthi awusangisho esontweni awusakwazi ukuhlala nabangani bakho khona imizamo soke wayizama. Yebo ikhona ngibahambile odokotela ukudokotela engamhambanga akekho umthandazo engamhambanga ayikho inyanga asikho isangoma engingasihambanga ngoba ngikhumbula kahle mangibuyisa ingqondo umuntu ogcina engagcina ukuya kuye wangitshela ukuthi the only thing ezongisiza kulento enginayo ukuthi kubo mama umfundisi okhululayo uthandaze yena okuyinto engekho lula ukuthi mina ngisuke ngiye kuye yabo. So shuthi kahle umuntu ongakwazi ukulapha ukugula kwami umama umfundisi yena lo obengayazi yonke lento njobe sezongena ngoba sekwenzeke lezi zinto ezenzakalayo. Babukeli niyazizwela ke nani ukuthi kunzima wona usizo khulunywa ngalo ukuthi angalithola kuthiwa uzolithola kulo mama lo okuyena futhi kunzima ukuthi abhekane naye akwazi ukumtshena inkinga nayo ngenxa yokuthi inkinga nayo ifaka umnyeni wakhe umama. So sizozama sesiwami my sister ngicela ukuthi nje singabe sisapholisa amaseko sivele nje sizama ukuthi sikulungisele lento fast sofonela yena uma ngithi because yena ozokwazi ukukusiza. Yebo nami. Okay. Babukeli sekuyisona isikhathi lesi sishilo sathi siyasiza kwaVumani Films so siyathemba ukuthi uzoyibamba. Bengicela ukuthi ungifakele inamba yakhe la my sister. Hey babukeli
Right. True zakhala izingcingo. Awusap? Hayi ngithukile. Hayi Themba thina. Yebo ngiyabona. Sanibona ma. Yebo nganyama njani? Siyaphila ma, ukhuluma noNjabulo la Mkhize from Vumani Films. Okay nganyama ngilalela. Yebo ma, sihleli no Amanda la wakathusi othi uphuma enkonzweni yakho, engicabanga ukuthi uyamazi futhi uyazibuza ukuthi yini ungasamboni enkonzweni. Oh ya ngiyamkhumbula Amanda. Hawu bese ngikhathazekile naye. Hawu ngiyajabula mina ithi naye lapho. Ya ma, Amanda unenkinga ma, so angifuni ukumkhulumela sihleli naye njengamanje. Bengicela ukuthi nje ngimdlulisele ifoni athi ukuchazela kancane cause ngathi uwena ongakwazi ukumlekelela kule nkinga naye. Oh akunankinga ngane yami ngamnikeza. Sister. Sawubona ma. Yebo ngane yami njani? Siyaphila manjani? Siyaphila nathi. Siyaphila. Mami nginenkinga la. Oh yebo. Yebo ma, ubaba umfundisi baba wakwakho. Yebo. Wangibamba ngokungemvume nje, wangigudubeza, wangirape, so iyona inkinga engibhekene nayo leyo. Hawu ngane yami. Nini kwakwenze njani? Mama nami angazi kwenzeka ngokuphazima kweso yonke into, kodwa kuyona yonke into eyenzakala ngalela langa senginenkinga eserious engakhona ukulashwa ngisho nayo iyodwa inyanga naye isizodwa isangoma nanodokotela imbala akakwazi ukungisiza, so umuntu ongakhona ukuthi angisize uwena kuphela. Ngowakho nje umthandazo ngingalulama. Hawu kodwa nawe ngane yami wasuyahamba-ke wangasasiriphothela thina ushiye sesingazi ukuthi wayuhambile-ke. Nganginamahloni mama, nganginamahloni ukuthi ibandla lizongibuka ngenye indlela, nawe mhlawumbe ungangibuka ngenye indlela manje ngikubikela udaba ukuthi kwenzakalani. Cha phela ngane yami ukuba wahlala nami phansi mhlambe bengizo-understand ungichazele kahle yonke into. Mama kangingekho lula, kodwa njengoba ngisho ukuthi umuntu ongangisiza nguwena kuphela, ngowakho umthandazo ngingabuyela esimeni ngiqhubeke ngiphile impilo yami engcono njengabefore. Khona ngane yami angithembisi, khona kubuhlungu kunzima lento engizwayo. Phela okubuhlungu kakhulu ubaba kwami and ubaba umfundisi futhi nabazalwane sebazongibheka bathi nje kodwa. Yebo. Kodwa phela yikho nami into engayenza ngane yami, kumele vele ngikusize ngoba akekho umuntu onganasona emhlabeni, sonke sinesono. Yebo mama. NaseBhayibhelini uyalazi lithi onganasona akathathi itshe aliphose laphana, akekho noyedwa wakhe waliphosa. Kunjalo. Ngingubani-ke mina ngane yami kube ngakwehlulela, kumele ngikusizile ngane yami. Yebo mama. Ngoba phela vele kusho ukuthi isilinge esibekelwe mina kumele ngibhekane naso kahle kahle, kusho ukuthi uNkulunkulu uthesta mina, kumele ngikusizile ngane yami, ayikho into engizoyenza. Yebo mama, so kungaba yinto yanini mhlawumbe uma engaba nini nesikhathi sokuthi ngifike kahle kina ngikhona ukuthi angisize ngale nkinga? Sesingahlela ngane yami ukuthi noma ngaba yinini ukuze ufike, hlezi ngikhona vele uma ukuthi umuntu ushilo ukuthi uzofika ngosuku oluwukuthi ngiba khona for yena ngikwazi ukumsiza. Yebo mama, njengoba shuthi namhla kulesine ngicela ukufika ngomgqibelo ukuze nami impilo yami izosheshe iphindele esimeni. Ngizokusiza ngane yami ukuze nawe ukwazi ukubuyela enkonzweni ungasabi ukuthi akunankinga. Yebo mama, ngiyabonga. Yebo ngane yami, siyabonga nathi nibe right. Yebo. Amen ma. Yebo bhuti wami. Hayi ma, ngithi nje asithathe leli thuba masibonge nje ukuthi ukwazi ukumlalela usisi, ungamjaji, ukhulume naye. Khona kunzima but ayikho nami into engayenza. Shuthi isilingo, wonke umuntu unesilingo abekele sona emhlabeni ngane yami. Hayi siyabonga ma, sicela ukuthi ube nosuku oluhle nawe, inkosi ikubusise. Amen. Amen bhuti wami, nibe nosuku oluhle nathi. Kodwa Nkosi yami. My sister. Sabona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza kodwa yabona ukukholwa kwakho ukuthi kuyakusiza namhlanje. Angivumi nje ukuqamba amanga lokho ngiyalena le bengingathembi nami ukuthi angangisiza avume nje, kodwa phela ushilo ukuthi mhlambe nayo indlela akalingwa ngayo
Hayi kuyasiza ukukhuluma nani balaleli lapha emakhaya, nani babukeli lapha emakhaya, futhi nani majaji lapha emakhaya. Bafowethu kuyakhulunywa, ungahlali nenkinga, kungenzeka ilunge, sikhona siyiVumani Films. Sure.